Ndoda yami bekade ngihlala naye singixoshile. Ngithola ukuthi ngikhulelwe manje yona itshela ukuthi ingane eyamakhelwane. Ingakho ingixoshile sengihlala nomngane wami manje. Umakhelwane yena ubengakhathali ngoba phela nasebusuku nje mfethu yabo besiyenza nami ngihalele ngimchwebe siyenze naye mefuna ngichwebe siyenze lo wami nje bevedana 1212 alala. Ngithi ngiyamvusa avedana ngitshela ukuthi ukhathele. Uyangicisha nje uyangicisha nami ngase ngibona ukuthi okay shithi into yami naye ufuna ukuthini manje uAmanda kumina wadlala ngami lo Amanda wenza isilima kakhulu sibebe leso yinto ufuna ukuthini kumina awungamlalela webhuti nawu razi ngicela ukuzwa ke sawana sana sami Amanda ufuna ukuthini kumina khosi ngifuna ukuxolisa sengikukhumbule phela mina ukuxolisa Amanda ngisona isilima mina yazi ngiyakwazi lokho ukuthi sisona isilima mawusona Amanda mhlawumbe wena labongane okungcono yekani mina hayi bafu ngingenaphi mina bafu cha ngifuna ukuthatha isando athi hayi bafu hayi ungangifaki mina ngiyeni baba wengane Ngibingelele babukeli beVuman Film lokukhuluma Vumani wale kwamhlaba elinganasona madoda lephansi emangozi kodwa ke asikho lapho siswami ngiyakubingelela nje nawe sibonga ukuthi usivashela ungatshela umbukeli esabukela ukuthi yini ekubeka la namhlanje kwiVuman Film Ninjani babukeli njengoba ngila igama lami kuMelisa abanye bangazi ngoAmanda ngila nje ngizocela uBhuti Vumani ukuthi aphinde ngisize futhi ngimithi umfana lo bekade ngithandana naye security uyitshela ukuthi ingane akusiyo neyakhe eyalo mfana bengikade ngikanga naye umakhelwane babukeli uthi buganga nomakhelwane Amanda yebo ungalandisa nje umbukeli nje kancane khona ongazi ukuthi wawuganga nomakhelwane makwenze njani mhlambe wawulinda indoda noma wawuya kumakhelwane niyoganga wakhe noma wawulinda indoda ihambe ngiyakhumbula mina ungalandisa umbukeli ongazi indoda yami yayisebenza ebusuku kanti umakhelwane lo intombazana ayijwayele vele ukungixoxela ngindoda yakhe ukuthi kwenzakalani ngelinye ilanga wahamba lo mfazi wakhe wayemakhaya ngoba phela nami ngisengikhathele ukuzwa lezi zinto ababezenza ngase ngilala naye kumakhelwane ke indoda yami njengoba ngiyitshelile ukuthi ngimithi ayingithembi ngoba njengoba ade ngitshotshana nomakhelwane phela umakhelwane lo mfazi wakhe ubekade enenkonzo ahamba inkonzo kanje manje mina bengisala ngilale ngala kamakhelwane ngokuthi indoda yami ayikho mekuthi ikhona ngiyabona nami ngiyazama ukuthi ngiyenzise kodwa yona ivedana ingafuni intshela ukuthi ikhathele mephumile ahamba ebusuku ngiyamthatha umakhelwane sihlale ngala njengoba ngisho sashaya ngisho ibhodlela saphuza sadakwa salalana ubumthanda wena umakhelwane noma mhlambe nje bumkhalela buzenzela nje bungene umoya othize ngingasho ngithi cha bengimkhalela nje nami ngifuna ukuzwa lento eziyo umfazi wakhe wayixoxela umfazi wakhe ukuthi yini amzwisa hayi wayengixoxela yena wayengixoxela ukuthi nje umenzela into eziright uwenza kahle izinto lo muntu nje okwazi yabo all right nje Make lo wakho bengakwenzeli izinto yena ya nayo bezenze nje kodwa bezenze bengenzela nami ngihambe ngiyodla naye lo makhelwane sidle sothungo ngoba phela yena uvedana ngitshela ukuthi ukhathele agibele empedeni alale kade na konto ifunayo manje nivela alala ya vedana nje alala ngitshela ukuthi ukhathele nami ngabe ngisamthemba phela ukuthi mhlawumbe ukhathele ngempela noma khona into ekade yenza yini ngaphandle so manje isikhathi esingakanani ukhulelwe mhlambe selandisa umbweni mhlambe a few months manje zimbalwe inyanga ukhulelwe zimbalwa zona zo 4 months ya 4 months manje bekungakuphathi kabi ukuthi indoda yakhe ehamba iyosebenza ebusuku iyakwenzela izinto wena mase uthatha lezi zinto lezi ezinhle udle nalenye indoda yakamakhelwane bekungiphatha kambi
Kodwa bengibuye ngisho ngenhliziyo ukuthi kodwa ayi cha anginandaba ngoba ubebuya nje athi ukhathele yabo nami mfethu ngiyithathele sami isinqumo ukuthi ngcono ngihambe ngiye kuyena lo makhelwane ngoba yena akakhathali phela shuthi yena uhlala ekhathele wami lo security ngcono ngihambe ngiyokhwelana naye ke. Babukeli kunzima eSouth Africa so manje uke wazama ukukhulumisana no boyfriend wakho? Ngazama ukukhulumisana naye ngosuku ngisuka lana bangixosha ngase ngiyahamba ngiyohlala nomngani wami. Ngihlala nomngani wami ke phela ngeke ukuthi izinto eziningi angizenzi ngoba phela ngaveda ngaqhubeka nomakhelwane ngoba akasanginaka ungixoshile sengithola nakuyena ukuthi ngikwazi ukugcwalisela endlini phela sikwazi ukuthola nento yokudla ngikwazi ukukhokha nerent ngoba uqashile lo mngani wami la ngiyarenta la uyanginikeza imali ngikhokhe ngerent njengoba yini bengixoshile. Manje benibonana kanjani ke nomakhelwane ngoba phela sumuvile eduze la benihlala khona benenza kanjani ukuze nibonane? Sixhumana efonini. Ngihlale ngifonela ngibuza ukuthi ngi-right ngimtshela ukuthi ngi-right athi ushoda ngani ngisho ukuthi anginayo imali ukuthi ngikhokhele irent anginayo imali ukuthi ngithenge ukudla njengoba ngihlala nomngani wami nje ngamtshela futhi ukuthi angizizwa na kahle ngathi ngimize ngithengele nje izinto ngoba nawe usole ngathi eyakhe. Wena ngokwakho like isiqiniseko unaso kangakanani ukuthi ingane yalo ubuhlala naye akuyona amakhelwane? Nesiqiniseko esiphungo phela umakhelwane asithathanga isikhathi eside. Sithatha isikhathi eside nje ngoba susukile ngala. Sengisukile ngala. Ingane eyakhe ubaba security. Manje my sister kubhlungu udaba lakho. Ucabanga ukuthi mhlambe ngoba uxoshiwe lapha kumuntu wakho kuzoma affecta kangakanani lokho umuntu wakhe? Ucabanga mhlambe kuzomlimaza more ukwazi ukuthi wena ukhulelwe ingane yakhe? Uzocabanga mhlambe ngiyacabanga ukuthi yamakhelwane? Yeah phela vele uyakucabanga lokho ukuthi shuthe yamakhelwane ngoba mina mengimtshela ngithi akangizwe futhi mina njengoba ngihlala lapha umakhelwane uyangisiza mengene kuyena uyanginikeza imali ukuthi ngenze yonke into phela shuthi ukuthi akanginikezi kuyama-affecta lokho shuthi phela ngiyogcina sengidayisa ngomzimba ukuze ngikwazi ukukhokhela irent kulo muzi lo ngihlala khona ukuthi angisayikhokha ngithi ngizoxoshwa mase ngasakwazi ukuthola indawo yokuhlala shuthi ngiyophenduka ephara ngihlala emgaqweni nginaso lesisu lesi ingane yokhulela emgaqweni. My sister, so ngoba usuhleli nje lapha uhleli kumngani wakho uzuhlala emgwaqeni ubiphara ngabe ekhaya yini indaba ungayo uphindele ekhaya uhlala khona? Awunalo yini ekhaya? Nginalo ekhaya. Inkinga manje sengihluphe kakhulu ekhaya. Ngize ngihlale nayo le security leli. Ngangivele ngihambe ngibathukile ekhaya. Yabo. Kanti vele nasesikoleni ngangaqedanga ngashiya kanjalo ngiyisa vele ngiyihlonga ndlebe ngiyazazi inkosi yami ngifuna uqamba amanga angihloniphi ngase ngiyaxoshwa ke ngiyahlala naye ke security la ngithatha ngahlala naye bajika nalo futhi walijikela phela ngeke ngalijikela kube kuyilona elingijikele eqala ningafuni lutho nje ezoqhamuka emlomeni wami mengithi ngiyalibuza ukuthi namhlanje singazama yini ngitshela ukuthi likhathele njalo lihlale likhathele kanti lona iluphi usuku lingakhathali lona kumele libe selivini lona lasebenza njalo kuyasetshenzwa awukho umsebenzi ongena leave awukho. Awucanga mhlambe ngoba besebenza kakhulu even ebhizinisi ngezinye izinto bezamela wena noma bekuthiwa bezamela mina behlale ngitshela phela mengizamela manje sekushintshe kuphi engangitshela ukuthi usuke wenzani kangaka umakhelwane wayenginika imali mengasethiwa ngiyahlukana naye shuthi irent ngengikwazi ukuhlanganisa imali nomngane wami sikwazi ukukhokhela irent uyogcina sengincisha ngisho ukudla. Ngiyakuzwa siswami ngiyakuzwa awucabanga ukuthi mhlambe ngoba ufuna ukuthi uxolise kuguy wakho lo security umtshela ukuthi ingane yakhe awucabanga nasekhaya kumele wenze the same thing? Yeah ngiyacabanga ngiyoxolisa lapha ekhaya ngithole nanemali ukuthi ngikwazi
ukuxolisa nasemsamo indlela engabathiwa ngayo ngisakhula. Kodwa nami ngangisabanjwe isiteji phela. Manje ngifuna ukushintsha impilo yami ngibe right, ngami ngiyoxolisa kwindoda yami. Izinto zibe right, sikhulise kahle umntwana kungaze ku-affecte ingane ingenacala. Ngoba ingane ayinacala kunalokho ngizovedane ngilimali. Hey ngiyakuzwa my sister. Ingabe mhlambe umakhelwane uzomyeka na like uhlukane naye ngoba ngiyakuzwa ukuthi ngazi ukuthi khona ubudlelwane nisanabo uma indoda yakhe ingakuxolela. Ngizohlukana naye ngizohlukana nomakhelwane qondane nendoda yami. Ngoba uyena baba wengane. Hey ubabuyele niyabona ukuthi kunzima eSouth Africa ezinye izinto ongazenza namhlanje kade zizobuyela kuwena. Uma ungathola ukuthi ingane akuyona ye-security yamakhelwane ungenze njani? Ngayithatha phela ngihambise kubo kwayo ingane kamakhelwane ngiqhubeke nempilo yami nendoda yami sibe right. Nami ukuthi uyayidinga ingane so yenze yami naye. Imakati awuna ungamela ukukhetha indoda kunengane yakho usho njalo sisi. Phela inkinga izokhula na kumina. Kodwa izohamba isikhulile la kumina ekubaba wayo wangempela. Hey South Africa. Kunzima niyabona ukuthi umhlaba uyaphenduka ungathi ugqoka ijezi kade ugqoka ibhantshi. Sisi ngabe mhlambe lento niyenza isikhathi singakanani ukuthi ulale nendoda kamakhelwane? Isikhathi eside ngoba besikade sitshontshana mengekho umfazi wakhe siyatshontsana. Lo wami ngithi ungena ebusuku siyatshontsana nasebusuku. Hey. So kodwa umblame ubaba security lo ukuthi akuxoxe kwakhe. Angimblame. Ngoba nami ngenza iphutha ukuthi ngilale nomakhelwane. Njengoba sekuvela isisu manje iphutha elikhulu kakhulu lelo. Ngakho bekumela ngixoshe. Umakhelwane yena ubengakhathali. Ngoba phela nasebusuku nje mfethu yabo besiyenza nami ngihalele ngimqhwebe siyenze naye mefuna ngiqhwebe siyenze. Lo wami nje bevedana athi 1 2 alala. Ngithi ngiyamvusa avedana ngitshela ukuthi ukhathele. Uyangisha nje uyangisha nami ngase ngibona ukuthi okay shithi into yami naye asidalelweni awungcona siyeke lento le singalalani vedana singalalani sibe ku fast. Hey sisi wami ngiyacabanga ukuthi manje isikhathi ukuthi simfonele ubaba lo wahlala nayo security ayikho inkinga. Ayikho inkinga samfonela. Nengane for sure izojabula ukuthi izosmayira. Songifayela inamba yababa. Zizwa kanjani manje akuvuka uthando? Yavuka baby. Hey wabuye. Yayizwa naye yagxuma la lokho jump. Yebo sawubona. Uyaphila weboti? Hello. Uyaphila boti? Hello. Hello. Ngathi ushawa i-network but asilinde siphinde simzame. Ujwayele ukushaya i-network vele? Ifoni yakhe nje angazi indaba noma mhlawumbe sekweya 5 rand angazi phela. Hey. Siphinde simzame seswami. Yebo bhuti uyaphila. La ngiyaphila ngizwa kuwena. Yebo bhuti ukhuluma noVumanda from iVumani film. Nginentombi yakho la noma umuntu wakho kuthiwa Amanda uthi ucela nje umnikeze indlebe ekhulume nawe. Ufuna ukuthini manje Amanda kumina wadlala ngami ndoyo. Amanda wenza isilima kakhulu sibebe leso yinto ufuna ukuthini kumina. Awungamlalela webhuti. Nawu razi ngicela ukuzwa ke. Sawana sana sami. Amanda ufuna ukuthini kumina khosi? Ngifuna ukuxolisa sengikukhumbule phela mina. Ukuxolisa? Amanda ngisona isilima mina yazi.
ngiyakwazi lokho ukuthi sisona isilimo. Mawubona mina ubona isilima mhlawumbe yilo yenza. Hawu ngifuna ukuqalisa nje. Lento yenziswa yini ungazi amanje ukuthi ngisebenza kanjani? Hawu wona usuhlula ukwehlisa umoya ngoba phela ngakutshela ukuthi cha amanje uzuka kuthi akama-TV ufuza ngami ungazi manje mina ngilazi kunemini ngibhizi ngi-security ngisebenzela umsuku right njengosilimo. Sebesama ngithi sakhuluma ngalento le ngiyaxolisa namanje ngisaxolisa. Yini esayikhuluma ngaso yazi ulana nomakhelwane wami ukuthi uzofika kanjani mina. Futhi ngifuna ukutshela wona ukuthi nje angazi noma usukhohliwe yini ukuthi ngimithi ngoba lokhana ubhizi ngithethisa. Okay imvalo into ayenzisa ngikhowa ukuthi angikholwe mina wena sifebe ukuthi ingane yami. Na phela manje usuyangithuka ngithi yabo ukuthi manje bebe vele uyinjaka wena uyangihlukumeza ironge into yenzayo manje ngoba ulokhu ungithiwa ngamagama mangakwazi ngani ukuthi ingane yakho indaba ungaqala ulinde ngiqale ngitete mase senza ama-DNA mase ukuthi ingane ngempela yakho shuthi phela kuningi osazokwenza ekhaya ngoba usungithiwe ngamagama amakhulu ngabe ngisangakuvulela icala ngalento yenzayo ukuthi ungaze ungibize ngesifebe yini isifebe. Futhi usibebe vele ungazi ukuthi ngisebenzani nje ngizokwenza lento yenzayo uyinjaka wena emvalo ngifuna sokwenza i-DNA futhi mase ikhona le ngane uzozibona ufana noba. Okay uthi soyenza i-DNA what if uyathola ukuthi ingane yakho uzokwenza njani ngoba mina phela ngizodinga ukuthi ugeze umuzo sekhaya uhlawula ingane uyangilobola. Welo mafilimu akho fuse ngoba uzongifaka enkundleni zokuxhumana nje ulindele usikwenzeke njani. Yabona njengoba ungithuka yonke lento yenzayo ngiyathemba ukuthi bonke nabo bayayibona nalabo abasekhaya bayibuka yonke lento lokhana bayilalele yonke lento lokhana uyisho la. Ngcono emabebuka bazobona usaqhuba lokufebe yakho namanje ngazi kazi mhlawumbe indoda yakho nayo. Angiqhubi nje ngiyakwazisa ukuthi ngiyaxolisa ngisakuthanda ngisanalo uthando lakho noma ukuthi uzongiphatha kahle sophathana kahle. Kodwa uhlalile ngamntombazane ungazi ukuthi ngiyazithandela ngishizile nzima kanjani. Ngiyaxolisa. Ulindele ukuthi ngixole mina manje. Hawu sami sasikhulumile nje. Ifuseka manje. Ngihlalile ngami. Bafo manje uzomxolela umthathu umenze unkosikazi wakho vele ngoba noma uyamiyeka. Bhuti lo ngane le idlalile ngami ingazi ngishizile mfowethu ngisebenza kanzima. Kuhlume mina ngilani nangi-security emvalo kuzokwenza lento yenzayo kumina. Awu Ncese bhuti Ncese ngibonga ukuthi awuzibulalanga mina mfowethu but ke yenzela ingane yona bhuti uyabona usane suyenza le yini i-DNA test uyabona. Bhuti lo nto uzokwenza kodwa manje indlela esekwenzeke ngayo mfowethu ngifuna ungasho nanokuthi mhlawumbe wena ungabonga ukuthi mina ngibulalanga kodwa ubeka ngami ngabe ngiyokwenza lokho kwayimanje. Ungayibulali bafo kwakungayena kuphela kwakhe lo Amanda yabona kodwa ke ngoba vele usakhona ukubiza ngesithandwa sakho yabo mhlambe nawe usazothamba yabona usazomelta. Sifebe intsha leyo mgodoyi. Okay bafo ngicela nenze i-DNA test bafo yabona. I-DNA test izokwenziwa kodwa imvalo into aseyenzile njengikhohlwa. Hayi bafo hayi mhlambe ubaba lakho nisazoshada ngazi kodwa ke makuthi hayi yena baningi abanye bafo manje ngisemsebenzini ngibhizi kabi mawukuthi wena Amanda mhlawumbe wena abongane okungcono yekani mina. Hayi bafo ngingenaphi mina bafo cha ngifuna ukuthatha isandwa athi hayi bafo hayi ungangifaki mina ngiyeni baba wengane uAmanda yitype yakho bafo. Mfowethu Amanda yinja yangithini. Okay bafo ungangifaki mina uAmanda wakho ukade wakho noma nisazoshada mina uthi ungangifaki bafo yabona wena yenza i-DNA ke ingane masikhona yabona mawuthi uyayibona inja yakho kuyiyeke inja yakho mawuthi uyayithatha uhlala nayo uyayiphayela amathambo uyithatha uyiphayela amathambo mawuthi kuzoba inja yakho. Angifuna ukubana mina bafo kulungile ngicela ukuthi uwenzele ingane mfowethu yabona. Hayi yona ngizoyenza ngoba
kwamanje sengiphoxe kakhulu ngifuna umprovela lokho ukuthi uyinje uma ukuthi ingane akuyona yami iqhawukahlukane nesikhandi uma ukuthi ingane yami siqhubeke ngiyaqhubeka nengane ngiphuma kuyena. Hayi ngiyakuzwa bafu. Hayi. Bye. Hawu right mfowethu. Hayi umlungile baba, nibe right. Amen. Alright. Hawu mina ngingenaphi manje? Hawu. Yabona manje uthi mhlambe yami ingane. Sorry yazi ukuthi ngithi kodwa vele nifanelene mina muhle kakhulu for mina yabona. Hayibo. Siyabonga ababukeli. Amen.
eyakho vele kuwena le yakuyona yakho.